Yena ngokwakhe uthi wayethi ungifaka iy'nhlanga zokuthi ngivule umsebenzi. Okay. Kodwa mina mangithe ngiyabheka ngiyabona ukuthi akuzona iy'nhlanga, kusho ukuthi kwakuyiy'nhlanga mhlampe zokungithwalisa mangicabanga. Yile ukuthi ezokungithwalisa mangicabanga. Kodwa manje okusho idlozi lami aliyifunanga lezi iy'nhlanga. Liyaphambana nalento. Emva kalokho-ke kusho ukuthi ngalesi sikhathi mina ngithi ngiyalungisa kanti kuyachitheka. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy, walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Nina bakashana kamenzi yaphuza umlaza ngameva nina bendlonto nophaphe ekhanda enhlana sazansi kuyifundazwe zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika. Sibingelele le Black Life TV igama lohlelo impande zama-Afrika. Belami ke uKing Sithaka ngokaluqa. Asingene shi odabeni sizwe ukuthi osihambele namhlanje uthini mayikhuluma nani. Sawubona ma? Yebo sawubona baba. Ninjani na? Siyaphila wena njani? Hawu kusengabe ngidlala ukunyaza ukuthi unyaza. Yebo. Hayi siyaphila. Yebo. Uma ubani uze ngani mhlambe kusibalela ibali lakho? Igama lami nguThabile ngwakaZondi. Ngiphuma endaweni yaseMpangeni. Wakithi. Yebo. Hayi ngosiyami. Kulungile. Ngafunda ke ezikoleni. Ngifunde esikoleni ekuthiwa iseNdlanguku. Yebo. Amabanga aphansi naphezulu. Ngisheshe ngaqeda ke kodwa esikoleni. Ngangisheshe ngaphuma ngenxa yokuthi bengihlushwa abantu abadala kakhulu. So bengithi mangabe ngisesikoleni uthola ukuthi angiboni emehlweni, uthola ukuthi bayangivuka ngikhona lapha esikoleni, ngadecide ukuthi ngcono ngiyeke. Kanti nabazali vele bese bengasekho. Bese ngisele nje nomfowethu kuphela. So umfowethu bese yadecide ukuthi angihambe ngiyothwasa. Okay. Ngihambile ke ngiyothwasa bengino 16 years. Hamba ngayothwasa ngahlala ngithe mase sekuphela u3 years sengiqedile ukuthwasa. Ngisekhona lapha ya esigodlweni kwatholakala ukuthi ubhuti wami useyashona. Akusekho ke manje umuntu ozongikhipha lapha ekuthwaseni. Ukuphothula. Akusekho ozongikhipha nje. Ngihlalile mhlambe kuphela u7 years. Ngihleli lokho yithi ngiyazama ngibona ukuthi hayi akuhlangani. Kuthe onyakeni ka8 esethu ugobela lo hayi ake ngiphume ngiyozama ngaphandle. Ngibona ukuthi akukho nengasizakala ngakho ukuthi kuhlanganisa imali yokuthi ngiphothule. Yebo. Ngihlalile ngaphandle ngabona ukuthi izinto ayihambi kahle kanti idlozi lami lona idlozi ebeli right. Elihle ebelimhlophe elingenankinga. Bengikwazi ukuhlola ngikwazi ukubona yonke into. Ngithe mangiphumela ngaphandle ngabona ukuthi isimo izinto ayihlangani. Umngani wami bese yangitshela ukuthi hayi ake ngiye komunye umama angasangisize ekutheni kuvuleka izinto lezi zami ezivalekile. Wasekuvaleke nalo idlozi. Wasekuvaleke yonke into nedlozi ngingasaboni lutho sekublank nje. Ngihambile ke ngaya kulo mama mangifika kuyena ebese engifaka inhlanga. Ethi inhlanga zokuthi zivule umsebenzi wami. Okay, ngibuyelile ekhaya. Bayafika abantu inkinga enkulu la eqala khona abantu bayafika ngiyabanikeza lokho engibanikeza khona uthola ukuthi umuntu ugula kakhulu kunalokho. Omunye uthola ukuthi uyashona. Manje mase sengithi ngiyabheka ngiyabona ukuthi kuyaclashana idlozi lami nalezi zinto enginikezwe yilo mama. Yabona manje sengiyabona ukuthi nabantu manje bangibiza ngomthakathi ngoba phela vele nami ngiyabona isimo sibi nje bayashona abantu ngapha abanye bayagula bayiyo yonke into ayikho into elungayo. Bonke labantu abantu asuke nje beze kuwe ngesihle kodwa ngenxa into efakwe uvele kuphambane abantu abasuke beze kahle ngesihle bethunyelwa amadlozi abo emva kalokho mabefika la ufike bese kuyaphambana kuyashayisana. Wakufakani lo mama mayichaza? Yena ngokwakhe uthi wayethi ungifaka iy'nhlanga zokuthi ngivule umsebenzi. Okay. Kodwa mina mangithi ngiyabheka ngiyabona ukuthi akuzona iy'nhlanga kusho ukuthi kwakuyiy'nhlanga mhlampe zokungithwalisa mangicabanga.
yile okay. engicela ukuthi ezokungithwalisa mangicabanga kodwa manje okusho idlozi lami aliyifunanga lezi inhlanga liyaphambana nalento emva kalokho ke kusho ukuthi ngalesi sikhathi mina ngithi ngiyalungisa kanti kuyachitheka kwaba yiloko nje inkinga yami manje nje ngiyacela kakhulu ukuthi makungenzeka abalaleli kuwe bangilalele bezongitholela umuntu ozongisiza kule nkinga engibhekene nayo ngoba inkinga le ngibhekene nayo ngoba manje angisakwazi nokuhlala kahle ngoba ngibizwa ngomthakathi ngibizwa ngayo yonke into kodwa ngiyazi ukuthi angiyena umthakathi ngiyazazi ukuthi angiyena umthakathi sekunabantu kuwena abalimele esandleni sakho yebo kunabantu asebelimele esandleni sami nami angazi kanjani kodwa mangithi ngiyabheka ngiyabona ukuthi okusho ukuthi idlozi lami liyashayisana nalezi inhlanga engangifa kwelo mama since umalo ekuthwalisa yazi ukuthi unamandla amangakanani uyasebenza futhi clean kwahlulekeka nakwenzeki lapha entwaseni ukuthi umuntu akhishwe bese khokha amancozincozi imali iziphelele kunabantu abakwenzayo lokho abanye abantu bawogombela kwesabo umuntu ufuna into eza kuyena kuphela akafuni ukuthi kube khona into ephumayo loyana nje wayefuna ukuthi uze nje usuphethe konke sekuphelele konke okungokwakhe nehlukane niqede ingabe bikho ukuthi uzobulokhu uletha amaconzo cha ngoba wayecabangela yena kahle kahle wayengacabangeli mina ngoba phela kwakufanele omunye wayezothi hamba osebenza emva kalokho ukuthi mawusebenza akuvulele yonke into okusho ukuthi naye akazange angivulele ukuthi ngisebenze kwayena wavala ngoba vele ngibonile ekutheni mangifika ekhaya ngifika umsebenzi ungasanawo ungasaboni lutho ungasenzekile okusho ukuthi naye waba nasisandla yebo so lento kushuthi ngoba wena lapha kuyena ngasabe usengaphansi kwakhe ubhuti wakho wayelekelele because ngiyizothiwa entwaseni abantu kuba khona izinto loyikhokhelwa nje yes akaboni noma ubhuti engasekho ukuthi manje kusuwedwa imene uyazi futhi ukuthi ubhuti bengasekho ubelekelela ubhuti ezintweni eziningi bese ngizenzile ngaqeda vele bese kushoda ukuthi ngiphume kuphela washona ubhuti ngikhona lapho emva kalokho kweza seziyamaka izinto awusixoxele mhlawumbe kafishane thina understand ngobunzima okuthwalwa abantu edlozini bengena entwaseni masefale baphume bekwenza imisebenzi yabo nongathi makushela nomuntu umxwayise ngakho ukuthi ufuna ukugada lapha ya edlozini okokuqala nje ukuhlukumezeka nje okokuqala mawusedlozini uyahlukumezeka kakhulu kodwa bese kuthiwa bekezela ngoba usedlozini kodwa ke into engayixwayisa ngabantu fanele ulalele idlozi lakho ukuthi idlozi lakho lithini mali kukhipha ngoba bagangile abantu ogobela bagangile isikhathi esiningi maye kwabona ukuthi idlozi lakho likhulu kunelakhe wenza sure ukuthi uyakuvala ube impuphu ungabi nalutho kuyaphoqa ukuthi lilalele idlozi lakho ukuthi lithini ngoba vele lizokutshela lilalele malithi phuma kusekuhle kungakakonakali yilokho nje ngingabaxwayisa ngakho abantu ukuthi balilalele nje idlozi kubalekile ukuthi balilalele kunakho konke ayikho into ozoyizwa ngogobela ugobela wena omtshelayo ukuthi idlozi lami lithi abanye ke uma ulokhu umtshela ukuthi lithi idlozi yilapho kaqala khona bese yakuvala ke bonto lo idlozi lakhe likhulu ngaphezulu enjalo nje manje wakuvala wathi hamba osebenza uthi usebenze njani uthola kanjani umsebenzi into ivuleke phoba yonke into yakhe incike kuyena yebo incike kuyena angazi ukuthi fanele wenze njani hayi mase ngithi ngiyozama kanti sengiyothola okungaphezulu sengiyothola okuwesi la engithi ngiyozama khona yabona nje kwaba inkinga ke lenkinga yaqala khona lapho ke awuyizoleke ngani zakwethu ukuse nawe ngelinye ilanga wazi ukubona ukuthi ikuphi ozobona ngakho cha sekudlalwa ngami la ngoba nezangoma kuthiwa zinemkhutshana njengoba sechazile eziyenzayo eyenza ukuthi abantu sibagcine emalokishini sazi ukuthi lo sambone ngene egobongweni kodwa ke noma sambone ngene entwaseni kodwa hayi uyimpoqumpoqo eselokishini ndiyasazi kwenzakalani akwenzeki lutho kanti usegilwe abantu ayibathembile ake sibambe la namhlanje mawuthi mhlambe nawe nalo usizo ongalenza kumanje kube khuluma nje ngenelela ngane yakwethu ulungise ukuze naye ezobuyela esimeni aphile impilo ayicabanga ukuthi imfanele impande zama-Afrika uKings Chaka ngokaluqa seniyosala kahle It's the Black Life TV